Sayibekeza leminyaka. Ehlele emzini engabathola abantwana ethuka ngaso zonke inhlamba kodwa wabekezela ngoba uNkulunkulu wayemthembe ukuthi nathi ngothovu mfana. Nathi ngothovu nami njalo sisi nami njalo. Futhi mangibuka nje sisi mhlambe esikhathini esizayo. Makuye kube khona iBhayibheli. Kube khona nje incwadi kuthiwa nje ukaMakathaba. Yabona ukaMakathaba. Kuphela so. Welcome back to Saturday Live and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories and namhlanje sikhuluma ngoMakathaba ke sikhuluma ngoSimthande Miyeza odume ngelika Makathala enkundleni ke ezokuxhumana. Manje kusedume ngokuthi inqothovu yethu bakithi ayikho right. Kube nesimo ke esibehlele uye wenza ke ivideo wachaza ukuthi he was supposed to attend noma he was supposed to be an MC wivukile ePortshepstone on Sunday kwasengena ke indaba zokuthi umfo wabo udutshuliwe le ngako Greytown, so wakufanele ukuthi ke aphuthume khona ke wazi wafika late ke lapha ya bekuxa istory sakho kwenzeke into wagcina engaba ngu-MC because of amathize. So guys, namhlanje ke uye waphinde waposta futhi la enkundleni zokuxhumana ke washo ukuthi ke I'm in so much pain. Ngiyazisa ngomntaka mama. Wathi ke ubhlungu beyamehlula bambulele umntaka mama. Wathi he just parked the car off the road. Wathi uyahluleka kwayena ngazi ukuthi ke uyafa. Abantu ke bakithi ke bamcela ukuthi ke akangadrive mangabe sesimweni sikanjalo bazulana ke naye kakhulu ke la enkundleni zokuxhumana. uDumi Mgumede uthe ayiphephisa bhuti, just take your time, ungashayeli kwamanje, hlala lapha emotweni and go through your emotions because vele guys kuyingozi uma ngabe kukhona into ekuphethe kabi bese uya drive because ingqondo yakhe sungasebenzi kahle. Base bathi abanye ke hlala phansi uphuza amanzi ungashayeli imoto phephisa, kwaze kwanzima Nkosi yami. Futhi nje nakuthina kubhlungu siyakuthanda Nqothovu, uqina ndoda yabo. So abantu bamthanda bakithi uMakathaba, bamthanda ama video akhe asenza sihleze sihleka noma ke isimo sakhe singasekho right siphatheka kabhlungu ngoba ke siyinqothovu njona sibona nje siyinqothovu ngenxa ukuthi kukhona inqothovu ke eUMakathaba. So guys, please send the condolences messages on her page or on his page. Actually he but ke ngoba ke uyinqothovu ke ungambiza ngoshi, sometimes ba ushi sometimes ba uhi, but guys you can send ama condolences messages page lakhe ndizulane naye kakhulu bakithi esimweni ke adlula ke kusona. Uyahlekisa nathi mangabe ke izinto engasahambi neze kahle empilweni yakhe. Ngiyacabanga ukuthi angakujabulela ukuzwa ke amazwi ethu njengabalandeli bakhe ke azomduduza kakhulu. So yeah guys, kuhlungu bakithi ukudlulela umuntu emhlabeni umfowenu futhi ke adluleke ngesandla somuntu ngoba phela umuntu mengagulanga guys kuba buhlungu kakhulu ngoba nisuke ningayitshela ukuthi khona ongaseke kwenzeke kuyena. That brings us to the end of this video. Do comment below or do share the word of comfort on the comment section. Bye.